Ukhozi umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidikidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Sasiphinde safika leso sikhathi sokuthi mina nawe sihlale sixoxisane kuKhozi FM TV. Ngiyakubingelela, igama lami nguNeliswa Cele. Namhlanje ngijabule kakhulu isihambeli sami umuntu omkantshubomvu kwezokulingisa futhi manje ngiyabona ukuthi usengene kwezomculo. So liza lonke udaba umuntu owaqala ukubukela Rhythm City, ngiyacabanga ukuthi noZalo umuntu omaziyo. Ngikhuluma ngaye ubhuti uMenzi wakabiyela. Bhuti wami ngikubingelele. Sanibona ninjani kodwa mama? Siyaphila singezwa kuwe. Hayi no, hayi nathi sikhona nje ukukhala. Sibonga ukuthi ufike, siyajabula kakhulu ukuthi sikwazi ukuxoxa nawe namhlanje. Hayi kubonga mina ukuthi nibe nami namhlanje la. So xoxa nje ezinye izinto eziphathelene nomsebenzi wakho, sofika nasemculweni, kodwa ngifunda sithi ukubuyela emumva ukuthi uMenzi wayemncane, wayumuntu onjani, ekhulelephi? Oh madodana. Wasekhuleka kanje intshebisi imhlophe nje lezo ikhathi seyithe ukukhohlewa kodwa nje angithi ubekumuntu oshaye nje. Okhule kwifamily eyama artist yonke nje abantu becula laphana cause umfowethu akasekho wahamba ngo2002 Sipho Mzobe wayedlala kwigazi lami lapha ewelile kwigazi lami uyena umuntu wasifaka lento yokuactor ngikhula nje kwifamily vibrant angazi noma leligama leli kumele ngilisebenzise kodwa nje ifamily ebethanda ukuthi ibe active kuzinto zomculo nezokuactor nayo yonke leyo nto ya kodwa ukhulele kwamasho nje kwathi wakhula vele wazi ukuthi uzongena kule mkhakha. Cha angikholwa ukuthi khona umuntu okhula azi ukuthi ngisakhula because uma wayefuna ukuthi ngibe uthishela noma ngibe iphoyisa ngoba kuyimsebenzi phela leyo ekuyiyona ukuthi makuthi hayi ubaba laphana uyiphoyisa noma ubhuti walaphana uthisha ya siba right kwasho ukuthi umfowethu kuSipho Mzobo uzokwazi ukuthi as-introduce komunye umkhakha womsebenzi we-art. Yeah. Mhlambe sengiyibuzela nje khona inyathelo awuthatha ukuze ufike kubeni iphoyisa noma uthisha wathi washintsha. Hayi ngasaba kakhulu ukuyiphoyisa. Ukubhekana nezigebengu phela umuntu ukhulula kwamasho ngakuyibona kuphila nazo ngibona ukuthi hayi cha ngifuna ukubhekana nalezi insizwa lesayigagale. So nje angizange ngithathe isinqumo sokuthi ngibe iphoyisa noma uthishela into engangifuna kube yona kube accountant ngoba ngangigudi ngemaths neeconomics ngisafunda esikoleni. Washo ukuthi ke angeke ngiphase kahle lezo ifundo washo ukuthi ikhona italent ubhuti wami wathi cha ukhumbule phela ukuthi si talented la ekhaya so hamba uyenza idrama lapha esikoleni ngakhumbula oh yes ikhona into engiyithandayo engayenza ya kwenze kanjalo idrama wayiqala e-high school noma amabangeni aphezulu enyuvesi kuphela ngayiqala e-high school ku grade 7 wow washesha Standard 5 yaqala yena uSipho Mzobe wayene community theatre laphana kwamasho kwaF esibonelo high school wasiqoqa nje because ube community builder esiqoqa lapha elokishini ukuthi singathola isikhathi esiningi sokuba involved kwizinto njengoma drugs notshwala nami ngase ngangena lapho wasiwabona ukuthi hayi cha likhona italent kulomfana uqala ngqa ukuthola ithutshana mangabeka kanjalo lokuthi italent lakho ulikhulise ulise kuyilevel elandelayo usakhumbula ukuthi kwakuyini yeah I think kumele ngikhumbule because mangithola ukuthi cha iaccounting angiphasanga kahle so angumtholanga umfundazwe ibasari ngakhumbula ukuthi kho ngine talent efanele ngiyofundela ukuactor ngase ngahamba ngaye eGoli ngafunda eGoli kwakubizwa ngokuthi sefuba Federal Union for Black Artists ngase Market Lab wayefundisa khona kuSipho wasiwabona ukuthi ngifunda khona wathi cha sengathi italent lakho lideserve ukuthi liye kwi-tertiary institution ethe ukuthi xaxa ngase ngaya ke eNatal Tech kodwa ngithola iopportunity ngahlangana noRule Twinstra engithola khona eCotia Theatre laphana eDUT wasiwanika icontract ya 2 years ngahamba ngaye eNetherlands ngahlala eRotterdam for 2 years yeah mana ke kwenziwa eRotterdam ngangibhala laphana ngidirector laphana ngiactor futhi kwi-theatre show khona laphana eNetherlands okay bakuthatha ungakafundi noma wasufundile bangithatha bangibona kwi-show ngiperforma lapha eCotia Theatre ngenza i3rd year
base bangibuza ukuthi singakwazi ukusayina for 2 years ukuthi uhambe utravel e-Europe. Ngangakazi lutho ngama contract ngalezo ikhathi. Ngithi ngiyaphi? Bathi hayi e-Europe ngithi ngiyoyenzani bashe e-Europe. Because nomholo wakhona nje wawumuhle kakhulu ukuthi ngangakwazi ukunegotiate at that time because ngangakazi lutho kodwa ngahamba nabo ngaya Europe eNetherlands for 2 weeks before ngiqala icontract nabo. Beyongitshengisa nje iNetherlands o Rotterdam, Amsterdam ngabuya. Ngase 2004 base bazongilanda ngahamba for 2 years ngabuya ngo-2006. Ngifuna ukuqhathanisa isini yangale mawusuyiqhathanisa nesini yangala ihluke ngani? I-professionalism yangalena sengathi inkulu and lana inkinga esadila nayo phela ilokhuzana ama-payment regulations yabona. Izinto ayikhuli la ngiyakhumbula ngiyithola i-ad yami yokuqala it was 2006 ye-KFC yama-hot wings. Ngathola imali ethe ukuthi xaxa kwasho ukuthi ngo-2020 ngase ngathola the same ad yayo futhi brand bafuna ukungikhokhela imali ababengikhokhele ngayo ngo-2006 so ama-payment regulations alawo afani kanti laphana uyakwazi ukuphila nge-theatre uthenga umuzi ube right abantu balana bayitshela ukuthi uma ufunda idrama fanele kuyongena ku-TV kuphela kanti lento le masifunda kwi-drama nje kwi-diploma yami mina kukhona i-acting khona i-directing khona i-writing khona i-radio presenting kukhona i-stage management khona i-voice you know iningi imisebenzi laphana uyakwazi ukuthi uphile ngayo yonke leyo msebenzi la I think we still dealing with ama-payment regulations. So mhlambe kufika lo mbuzo othi-ke umuntu okulomkhakha kumele kushuthi abe ne-backup thizeni noma well abona into mayiubizo awudinge backup uyayibona lento engishoyo uma ukuthi akulona ubizo then uzoyidinga i-backup mina ngizange ngibe nayo i-backup I've never done anything angikaze ngenze lutho ngaphandle ukuthi ngi-act noma ngi-direct because I have my own company ne-company yami nami properly made ebhalayo ama-shows for ama-mines ama-corporate and industrial theatre awareness shows engiwadayisela ama-corporate companies nama-mines so angikaze ngenze lutho nje ngaphandle ukuthi ngiya-acta noma ngiyabhala noma ngiyacula. Mhlambe yini ekusizayo ukwenza sure ukuthi lolu bizo lakho lihlezi luseqopheleni eli-right in such a way that awudingi i-backup ngoba baningi abantu abakulo mkhakha bazuzothola ukuthi sebephoqeleke ukuthi mhlambe bayongqongqoza kweminye iminyango ukuze kubekeke ukudla etafuleni. No sonke sadlula lapho. Kunomfowethu la engisebenze naye kakhulu siyabonga Brian Khadebe usiyabonga Mthembu manje abantu abaningi bayamazi naku television safunda naye esikoleni sahamba sayohlala sonke Orange Grove safika isikhathi la esaqashwa khona e-call center ikephi lapha ise-campus square khona i-call center lapha yaka-ABSA kwanginomfowethu owayesebenza laphana wasinika umsebenzi yabona kwasho ukuthi lo msebenzi uzoqala in 2 weeks kulo 2 weeks kusamba ama-auditions yabona la sekufanele siqale khona wafona u-Akin Omodoso sithola umsebenzi wethu wokuqala i-place called home ngo-2006 so uma kuthi lento iwubizi ihlezi lo ikudonsa back so before siyoqala nathi kubalekile phela ukuthi mawubona ukuthi izinto ayihambi kahle uthole omunye umsebenzi khona uzokwazi ukuthi usurvive kodwa thina nje ngenhlanhla kaNkulunkulu ukwazile ukuthi asisave senze lento nje kuphela. I-role yakho yokuqala ulingisa kumabonakude usayikhumbula? Ngiyakhumbula iyona le engithe ukukhuluma ngayo kancane ngangibuye e-Europe 2006 ngenza i-show la eCatalina Theatre iSophia Town director uJerry Powe i-producer uTemi Ventures ngase ngahamba ngaye eGold sengithole i-agent ngibizela i-audition ye-KFC yona le yama-hot wings 2006 iyona umsebenzi wami oqala ngenza nje umsebenzi we-commercial ad into eyangisurprise lapha ngangi-actor nenja yabona shoot lenja yayithatha eCape Town asithi angifuna ukumention imali ngale ndlela yama-1000 asithi mhlawumbe ngangihola u-16 lenja le yayihola nawo u-16 uyayizwa lento umsebenzi wami oqala was so surprising ukuthi nama-animals kanti ayenza imali njengathi so uyawuhola u-16 kanye nami inja iyatrain ayisuke eCape Town ngabona ukuthi akule industry kushuthi i-competition iningi yazi usho into ebengingakaze ngiyinake and ngiyayibona mawusisho wena ukucabange mhlambe ukuthi iyayidlulela mhlambe lapho mawubuka imovie idlule nje utshe ukuthi cha iyayidlulela noyiqashiwe i-training and futhi naye iyahola njengawo wonke umuntu i-holy rate efanayo mhlambe ngeke izifane nabanye yabona kodwa nje iyahola umholo nje omuhle kakhulu.
hayi umuntu kumele atholishe. Hayi tabisenje. Uyitrain. Wonke namakati nje ukubona nje ku-TV nako kuyahola nje kunjalo nje. Hayi ngeke kumele umuntu atholishe. Sengibonile. Usefundiswa Cele. Indaba iselwaneni. No akwazi phela umuntu ngabe ushaya double income. Ngiyakutshela because nami utho yami ngabe sole twice. Yeah. Ngabuya nemali ngayibihambisa ekhaya kwaba mnandi kwaba nje yeah. So ngitshele ke mawusutholile ukuthi uzodlala usibanibani uzilungiselela kanjani ungena kuleyo character? Kubalekile because lento yesikole yangifundisa into eziningi. Angiprep njengawo wonke umuntu. Uyabona ukuya esikoleni bakufundisa ngoGrotowski, Stanislavski the style of acting. Ile yonto abakufundisa yona. Mina ngokwami because ngiphila nabantu kumanje nje uMenzi lo uyakwazi ukuthi aphume la ahlangane nomuntu oyihope akhulume naye axoxe because angazi kusasa ukuthi uzothiwa ngidlale bani. Ama characters wonke sengiwadlalile nakwi-hostel abangistar yabona kwi-Rhythm City benguScotteni so I always ngiya-reference kubantu engibaziyo bephila leyo nto. Kuloko kwenza ukuthi i-character noma uyidlala ibe more believable abantu bakwazi ukuyikholwa than uku-act into ongakazi uyibone. So mina ngenza sure ukuthi yonke i-experiment empilweni engihlangana nayo wonke umuntu engihlangana naye ngiyamhlonipha ukuthi uyi-cleaner because mhlawumbe kusasa ngizoqashwa kuthiwa angibe yi-cleaner so I respect each and every person. Mase ukuthi ngiyaqashwa mase ngiyaqala ngiya kuleli bhokisi lami la ukuthi ngiyamazi umuntu nje so ngizothatha lama mannerisms akhe mase ngiwa-apply kule character le nginikwa yona. Yeah. Kuyenzeka ukuthi i-character mhlawumbe izikapakele yasempilweni yakho usuzibona ngempela uthi hayibo ngase ngisigetshe ngala manje. Ingakho kubalekile to learn ukungena kwi-character ufunde futhi ukuphuma kuyona i-character. But manje ngiba nenkinga mina ukuthi mangidlala ama-character ngimane ngibe yiwona because manje mina kwi-performance ngithanda i-honest performance. Ngithanda ukuthi ngibe honest kunto engiyenzayo. Njengoba ngidlala nje kuZalo wonke umuntu uyitshela ukuthi ngumfundisi manje. And ngeke ngibaphikise mangibaphikisa bathi ayi cha kodwa kusalayo nogcobo ufuna ukwazi lokho. You know what I mean? Because it's the honesty that I chose ukuthi ngidlale umfundisi because lo mfundisi ade ngimdlala lapha uPastor Gwala bekumfundisi engimaziyo waseBaptist Church umfundisi uPastor Gwala uPastor Mgwaba. So ngathatha ama mannerisms akhe ngawasebenzisa. So ngiyakwazi ukuthepha in and out. Mase ngibe yimina mase ngiqedile. And iyabathusa leyo nto esethini because angiyena umuntu njengopastor Gwala. Mase ngiphumile nje yabonga kulowo mshini. Hey what's happening? Hey it's what you get and what you give and what a waste. Yeah. Hey umfundisi lo mjida yeah. So I'm able to get in and out. Yeah, it's easy. Ngifuna sixoxe nge-directing kancane ngoba wa-director. Umsebenzi ka-director owenza khona i-acting angikhuluma naye ayithi isethu uyibona ngo-director mayihamba kahle ukuthi yena usharp. So ngifuna ukuzipressure efika nokuba umuntu owu-director kwi-set ukuthi ni manager kanjani nanokuthi iziphi izinto enzenzayo to ensure ukuthi yabona lona ngifuna abe isigebengu ngiyabona ukuthi potential ikhona kodwa nakhe ngidinga ukumtshela khona ukuziphume le yanto. Yeah, I think mina ukuba director futhi kuya-apply kulento ngisho ukuthi uma u-director ufuna ukuba umuntu ophila nabantu ubuka ama-movie na wonke ama-shows kakhulu. Ba-right mabethi ubona nge-director ukuthi mayi-happy director and then yonke into smooth. But uma uyi-director nawe wenza sure ukuthi abantu abakhastayo abantu aba-capable ukuthi ba-performe lento le obaqashele yona. Akwazi uqasha umuntu ongakwazi ukukhuluma isingisi for i-character yomuntu ofanele akhuluma isingisi. Akwazi uqasha umuntu mhlambe ongeyazi akwazi ukudlala ihobo mhlawumbe yena mhlawumbe ukwazi ukudlala o-cheese boy mase unika i-character yokuthi adlale ihobo because lo muntu loyo ufuna uhleze ebukeke right you know what I mean. So it all depends on kwi-casting ukuthi kucastwe kanjani labantu osebenza nabo kuyasebenzeka yini nabo bayakulalela yini bayakuzwa yini uma ubanika umbono othize nge-character and then uma ukuthi usebenza nabantu abavele abanjalo abayazi umsebenzi wabo then it's smooth yonke into ihamba kahle kakhulu. Then u-director ke uyajabula lapha kuleyo set. Manje inkinga yazi wena amacele bakhona yini uma uzobona u-director beqala bebe frustrated babuye bangabi involved kuma castings. Abantu mase becastwa ngani ngokuthi une following engaka or une influence engaka mase nikwi character mase yahluleka portray character and then u-director uzoqala benenkinga lapha because lo muntu uthathele ama numbers not a performance then it becomes a problem with director. Mhlambe ngifuna
ukukhuluma ipoint eliseceleni kancane then ngizobuyela kulo director. Yeah. Ngendlela ochaza ngayo kungenza ngicabanga ukuthi umuntu ofuna ukuphumelela kulomkhakha kumele kube umuntu ongenayo kangaka indaba ngokuthi abantu bathini ngempilo oyiphilayo. Cause mhlambe khona ifamily yakubuka khona abangani nani uze nje uthi umama usibanibani umonela ubhutwa lapha izinto azenza kumabonakude ukuyithola leyo nto. No ngiyithola kahle kakhulu. Man mawudlale kahle character vele abantu bazokubuka sengathi uyiyona, you know what I mean? So ama influencers inkinga yabo they want to look good. Abantu bafuna ukubukeka kahle ngisho i-character ngabavumela ukuthi babukeke kahle. Manje umuntu akakhala azaphuma amafinyini uzothi mina ngeke ngikwazi ukuphuma amafinyini. No, I don't want to look like that. And then usunenkinga ke nawe as a director. No, but i-character isikileyo depression yokuthi kufanele ibe naleyo nto. You know what I mean? But mawudlale kahle i-character because ngiyakhumbula ngidlala uMandla wakhe lapha kwi-Rhythm City ngiyeGoli eDeep Kloof. I think sasiye Spa with the late uMncedisi Shabango oyedlala ukhulekani. Ngijaha omama. Mama because istory sasikhuluma ngokuthi kufanele ngibulala usuffocate umduma baso kanti bamthanda kakhulu usuffocate eSoweto baqala wena mfana ufuna ukumenzani umbahlanga suffocate yeah phela mama. So when you play your character so believable uyidlala ngale ndlela ukuthi abantu bayakholela ukuthi lento uzoyenza ngempela, you will get those attacks. Have you ever thought of ukuthi udirector ifilm noma whatever owena okhona kuyona ubu-act? Yeah, no, I have. Njengoba njengamanje bekufanele ngabe ngingena kwamanye ama-shows engeke ngiwabize ngamagama because inkinga ukuthi mina once ngafocus entweni ngifuna ukufocus kuyena kuphela. But ikhona umsebenzi. Siyobuye sixoxe nawe ngelinye la. Ngiyakuzwa. But ngifuna ukuxoxa ngaleso skill leso. Kuyi-skill ngizothi esidingana ukuze siphumelele ngoba uya director ngalana bese ngale sekumele uyolingisa udlala ama-roles awu-2. Yeah, ifune ukuthi understand i-directing ukuthi awukwazi ukudirector as an actor because mawuzo director as an actor udirector njengomuntu o-actor uzogcina usutshela umuntu ukuthi a-acte kanjani. So mawu-director fanele ukhohle ukuthi wena uyi-actor because i-directing is all about i-picture ukuthi okay sishutha kanje i-color ye-picture enjena nabantu engisebenza nabo ngifuna ukuthi bamove from 1 point to 2. But uzo-director as an actor uzogcina usumtshela umuntu hey unga-acte kanjalo lapho ithi. And then manje you're losing it because now you're no longer a director, so ufuna ukuthi abantu bamimike indlela wena o-actor ngayo, so abanike i-platform ukuthi bona bayi-express ngendlela abafuna ukuyi-expressa ngayo. So you need to know how to differentiate. Sikhuluma noMenzi Biyela kuKhozi FM TV. Masibuya ngapha sisuza inkampani yakhe nangomculo ukuthi khamba kanjani. Siyabuya. Father's Day when we were watching Simunyamara. We were dancing mobile had a room divider. Onze classic gehaald met like Osdoem, Olakasha. That was just old. When men made us feel at home and 50-50 was just a show on TV. That's because they were scared. Now we're learning lessons from the real bads on the estate and Giyani. Hotspot Sally sets my mood just right for the weekend. Yo, I do this like I do this for TV. I'm the real though. Paying our TV licenses keeps industries alive. Let's stay informed, educated, and entertained. Making memories and telling stories for the now generation. Go to tvlic.co.za. TV licenses. Pay yours. Make a difference. Siphinde sikwamukele kuKhozi FM TV sikhuluma noMlingisi uMenzi wakabiyela. Kade saxoxa kakhulu ngomsebenzi wakho wade wenza ekulingiseni. Sengifisa ukuzwa ngenkampani yakho. Uke washo ukuthi nenkampani eyani yenzani? A properly made management concept ngayivula bengenza ama-corporate theatre shows for i-company ebizwa ngokuthi win-win. Sambe siperforma ema-mines nama-corporate companies yabona. Wathi suba dry umsebenzi ngabona ukuthi athi ngivulele yami ikhampani kube mina engihambayo ngiyososa out ama-clients. Yavuleka lapho ngo-2013. Ama-companies esengisebenze nawo osibanye goals kodwa ke kuba ama-subcontracts. Yabona kune company ezofika ithole leyo client mase mina ke ithi cela ukuthi usibhalele ishow mase uyasidirectela. Yeah, so angaze ngitholele yami mina
client. Shuthi sakona umsebenzi owenzayo. Yeah, isakhona nje ilapho. And manje isisebenza ne the new sound of SA. Ezokhipha i-album end of June or first week of July. Ushilo ukuthi vele ekhaya amaciko eyomculo ke iyavelaphi waqala kanjani ke khona ukubona ukuthi no lento esingadayiseka hayi umculo lento bathi icliche because manje wonke umuntu othi uyacula uthi uqala esontweni but sisakhula thina i generation yethu kumele nje ukuthi Sunday uhambe esontweni so esontweni vele bengicula lapha ku Sunday school ngilide amaculo lapha nalapha ngoba vele umfowethu the late uSipho Mzobo ubenza lokho so bengilongilandela ezinyatheleni zakhe kodwa nje ekhaya nje wonke umuntu becula sivuka ngokucula silala ngokucula sivuka ngomkhuleko kuyacula before kukhulekwe so into besazi ukuthi vele into ekhona nje ekhaya so iyiphi genre ke enzobe ni release before ngikutshele le i-genre ukuthi thina sibiza nge the new sound of SA i-reason yokuthi sibize nge the new sound of SA ingoba lo mculo lo esiwenzayo awakabi khona la eSouth Africa so understand the new sound kodwa ufola under i-afro pop ngoba sisebenzisa izinsimbi zase Nigeria, Angola, Tanzania mase sifaka isintu sethu yabona sombhaqanga sesintu nayo yonke leyo nto mhlawumbe ukuzibuzela nje yini nenza nikhethe lokho ngoba ama options maningi for sure khona into eyayithi no thina sithanda lo ngezathu ethile angiqale ngithi nje ukubuyela kumculo because mina bengingasekho emculweni bengi-acta kakhulu umuntu wangibuyisela lapha kumculo insizwa kuthiwa uSanele Ndlovu igama lakhe le-stage name ubizwa ngozakwethu ngangihambile laphana ngiye eHammersdale ngibiziwe for i-appearance wayeperforma khona ingoma ethi umhla ka-happiness ngase ngamboka umfowethu ngathi ayicho ngiyayithanda lento ayenzayo ngajabula ukuthi ngisebenzisane naye kwasho ukuthi ngisashutha i-rhythm seat eGoli ngahamba ngaye eGoli ngathi sengibizwayo la kuZalo ukuthi ngizosebenza la kuZalo wabona ukuthi sengikhona wangifuna waze wangithola wase wahamba nami sahlangana because iband sibathathu kule band mina uMenzi Biyela kubo uzakwethu mase kubo uthizeni kuma keys uyaproducer futhi uyi-vocalist uzakwethu uyacomposer ingoma so wena udlala insimbi mina hayi no umuntu osidlalela insimbi ithizeni and then uzakwethu uyacomposer uyabhala naye uyacula nami futhi ngiyacomposer ngiyabhala ngiyacula so ngase masisebenza nothizeni ngihambisa uzakwethu ngabona ukuthi lo mfowethu lo sengathi unomoya o-right and nangendlela enza ngayo ama-beats ngiyayithanda ngase ngathi no zakwethu ngicela ukuthi sim-ede naye mase sivula iband base babuza ukuthi igama leband kuzoba yini ngase ngalalela isound yengoma yethu esiyenzile ngayibona ukuthi ayisound njengoma-piano ayisound njenge-afro pop traditional afro pop ayisound njenga umculo lo okhona la eSouth Africa ngase ngathi no sizoyibiza nge the new sound of SA kwaqhamuka kanjalo bese ngizokubuza ukuthi seniyiqabile ni sound because yaqala ngayo ngisho ukuthi mayisiphuma nje siyazi ukuthi makuthiwa the new sound of SA shuthi umculo kanje uzozizwa nawe insimbi ukuthi akuzona ezangaphandle kodwa mase sicula sifake isintu sethu sala mhlambe uthe uyacomposer nawe ubuyicule ngifisa ukuza process yakho yokucomposer abantu abafani mhlambe khona oyahlale phansi acabangisise khona lokumfikelayo nje uthi usayihambela lifike iculo abelibhala somewhere wena kuyehambe kanjani yabona angeke ngithi wena Macele umuntu onamandla kulento yokucomposer ngizokhuluma kwami uzakwethu uyayihambela nje qhamuke i-track ekhanda mase sebafethu khona ekhona la because ihlezi imhlupha mase funa siyenze mina ngumuntu oplanayo I pre-plan so ngithola i-beat ngilalele mase ngiqhamuka ne-idea and then amagama mase yayiqhamukela because ne-album esiyenzile the new sound I think isesina 24 tracks kodwa akekho umuntu osekwahlala nepen nephepha akekho umuntu obhalayo yonke into iqhamuka nje ekhanda ngokuzwa i-beat nangama emotions ukuthi ufila kanjani makuthi angiphathekile kahle namhlanje i-track engizoyenza namhlanje futhi izoba nokukhuluma nalento le engangiphethe kahle into enjalo nje mhlawumbe ngibuza umbuzo othi kuba personal lana mase ngibuza ukuthi mawubuka ikusasa ucabanga ukuthi lezi zinto uzozenza zombili noma uzogxila emculeni noma uzogxila elingiseni noma uzobona ukuthi nje khamba kanjani ngizogxila kona konke okwamanje kodwa into engayisho ukuthi ngigxile emculweni yize noma kusa difficult okwamanje because ungena emculweni kunoshaka abakhona futhi nabo abagadile ukuthi ubani because akhona ama-deals esiwatholile from big companies engeke ngiwa-mention ngamagama bese siwathene
down ngoba sifuna ukuba independent ngomculo. So ifocus yami kwamanje sasemculweni kodwa ngisazobuyela kwi-acting. Mhlawumbe ngizobuyela before uphela unyaka kodwa ke ngumuntu othi my focus entweni afuna ukuthi afocus kuyona iziphumelele mase kuyima ngenza okunye because once ngakuhlanganisa konke then ifocus ishifta from one place to another. I see. Sesophetha but ngifuna ukubuza nje imibuzo ngizothi simple nyana yokudlala nyana ungayiphendula eminye mongathandi but it's just ukuthi sikwazi kangcono ngathuka ungathuki hayi kuleke ngesibuzi indaba zakho. Alright please ungayilapho ekasotholani no. So mawubhorekile yini othanda ukuyenza? Mangibhorekile ngenzani manje ngilalela music. Okay. Umuntu othandayo ukufunda incwadi noma cha? Cha, angithandi ukufunda incwadi kodwa khona izimbalo sengifundile. Incwadi ngisathe ukuma kuzona because manje ngicreate lezi incwadi lezi egcwele la ngizifaka lapha ziyo macula so I'm actually writing my own books. Mawuye airport uvuka ngesikhatsini 2 hours before 1 hour. Linda wena ama flight. No, sengwamisile ama flights angifunqama manga. Khona lento yokuchecka in yabona ku phone. I'll check in. Ngiyachecka in ngiphinde futhi ngiyimise kunjani. Hey I know angazi inkinga yalento. Yabo indaba ye-airport wena ngamisa yodwa mina ngathi phinde unalento nje yabona nje ukuthi akuvukeki makufanele uhambe ngeflight angazi but I've missed a lot of flights. Mina mhlawumbe nginenkinga e-opposite kuyavukeka but inkinga ngihlale e-airport ngidistracteke by something ngisangazumeke e-airport flight yacisha ngishiya ngikhona. Sikashiya twice nomfowethu Warren Masimula okufanele siyoperforma ePulukwane esuke eGoli. Sasenza leyo nkinga yakho ukuthi we were just wandering around lapha e-OR Tambo. Kanti lama flight lawa lokuxoxa eLimpopo ukuthatha abantu abawu20 lama flight lawa amancane so awahlala isikhathi eside and awamemezwa lapha eMpobheni fanele kube we missed it bafika sinike elandelayo nayo futhi we missed it saqaba manga umlungu sathi ayimlungu hey lama flight siwa iyani imvula lapha manje awisi wathi ayithathani imoto drive eLimpopo. Usazi manje uzongabona. It happens. Yeah. Favorite foods? Khona uthanda ukudla? Mina ngiyidlela nje angifunqama kodwa ngiyakuthanda kwesintu. Okay. Ngiyakuthanda yabona nje itambu yonke lezi zinto lezi zesintu yabona ingxaka yabona ngithanda izinto zesintu kahle. Because angiyitholi isikhathi esiningi. Khona into sithi pet peeve ngesilungu but into encane nje eyenziwa abantu ayicasuli but nje inalokho uthi yakubhora. Yini ngani into encane ne angazi ngizowezela kumina umuntu ofika late yes like izinto ekanjalo no ngiyathola umuntu ongalaleli uthole ukuthi ukhuluma nomuntu kodwa yonke lento eyikhulumayo akayilalele mase kufanele akuphendule mase ethi ubuthini ngiyabona ngiyakuzwa like when people engage with me so but wami sibonge kakhulu umbuzo wami wokugcina would be ukuthi yini ofisa abantu bakwazele yona ngaphezulu kwazo zonke izinto? Ukuba nenhliziyo enhle nje because ngumuntu onjani angi-act ngishuthi I'm a very kind person ngiyathanda ukuthi ngisize abantu so ngiyathanda ukuthi nabantu abanami bakwazi ukuthi basize abantu so I always preach that kubantu ukuthi uma umsiza umuntu uma uhlangana naye ukuthi udinga usizo ngifuna nje abantu abazi ukuthi I'm very kind and ngiyathanda ukusiza abantu that's all. Yazi kindness yakho manje ngifuna ihambe ifike phi mase siqedile lana ngifuna ukizwa le sound lena the new sound of SA. The new sound of SA. So angifuni babaleka ababukeli bethu because usuzozwa le sound lena iyaqa senikhiphile noma ngiyaphakathi. No, iphumile. Okay. Bese sizosho ukuthi i-debut ilana but ke bazoyizwa kahle beza ukuthi isounda kanjani. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho ukuthi usivakashele. I'm sure ababukeli bakwazile ukuthi bathole bafunde nokuningi. Ngiyabonga kakhulu Macele. Kubonga mina. Igama lami nguNeliswa Cele asiphinde na kanjani hlangane kwenye episode yoKhozi FM TV.